Izinga lokuntuleka kwemisebenzi eNingizimu Afrika lehlela ya ku-31.9% ngekota yesithathu ka-2023, okuyisibalo esiphansi kakhulu onyakeni uma uqhathanisa amaphesenti angu-32.6 ngonyaka odlule. Isibalo sabantu abangasebenzi sehle ngo-72,000 saya ku-7.8 million. Ohlelweni namhlanje mbukeli siphonsa amehlo kumasipala waseMzinyathi ozama ukunqanda ukuntuleka kwemisebenzi ngokusebenzisa uhlelo lukahulumeni iPWP. Sikubingelele mbukeli sikwamukela ohlelweni Asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Sekukhumbuze ke mbukelo ukuthi ungaba yingxenye loluhlelo ngokushayela ucingo sizwe umbuzo noma umbono wakho. Inombolo zethu zocingo 011-714-0677 noma 011-714-0678. Ungabuye futhi usithole emakhasini ethu okuxhumana ku-X @SABC Izindaba kanye na ku-Facebook ikhasi lethu SABC Izindaba. Ukuze kube lula ke mbukeli sicela uqale #Asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukela ukuqedwa kokuntuleka kwemisebenzi eNingizimu Afrika kudingi nje uhulumeni kuphela kodwa nemikhakha eyimele likhulu iqhaza engalibamba. Ukucutshungulwa kabusha kwemfundo nokuthuthukiswa kwamakhono, ukukhuthaza amabhizinisi amancane, ukusebenzisa imali ngomnotho wedijithali kanye nokuguqula izinqubomgomo zamakethe yemisebenzi with only government programs mbukeli, for example, at people's disposals in the fight against unemployment, and these are sometimes short-term, yet they play a significant role in people's lives as well as the economy. So, how can government work with the private sector to create more permanent jobs? Mbukeli, ngaphambi kokuba samukele ihambele zethu ake sizwe ukuthi imbono yenu ithini. iPWP ingisize kakhulu ngoba ikwazile ukuveza ikhono enginalo ekade ngingazi ukuthi nginalo. Njengamanje sengiyakwazi ukuthi ngikhande into enjengo-drop, amakhabethe, chest of drawer, lezo zinto zamaplanga. And iPWP njengamanje kukhona okuncane engiyakhona ukuthi ngikwazi ukufaka isinkwe ekhaya. Bengingazi ukuthi udila ngani, so ekugcineni kosuku kodwa sengiyazi ukuthi udila ngamaplanga njengama ironing board, ama built-in, ama wardrobe, amakhabethe, kube ama coffee table, into ekanjalo nje, so edila ngeplanga. iPWP ngineze lesi skill sika carpentry ukuthi ngikwazi nami ukuthi ngibeke isinkwa phe etafula, sengiyakwazi ukukhanda amakhabethe, ama ironing board, ama coffee table, nasekhaya sebeyajabula because sengiyakwazi ukuphatha okuncane nje. Umzinyathi ungisize kakhulu ukuthi uthi angizofunda umsebenzi wamabhala la kuba kunjalo. Sengifike ngafunda ke lo msebenzi wamabhala kuba kunjalo. Kwakhona ukulwazanyana enginakho. Sengingakwazi ukuthi mangiphuma la ngiyokwakha wona amabhaklagadi ngoba senginalo ulwazanyana olukhona oncane. District yami engiyakhela iyona ke lena ke beke isisondele eduze kwami. Yabona lo msebenzi lona engikwenzayo, yawuthanda ngoba ke ngisebenzisa izandla. Kumanje sekukhona sebekwazi. Bayakwazi ukukhanda imilenze yamabhala, bayakwazi ukukhanda amasondo, sebeyakwazi futhi ke nokushisela. Kukhona ingxenye yebhala asebeyazi ngoba ke inhloso yabo kwakukuthi bezothola ulwazi lwalomsebenzi wamabhala ukufunda ukuthi lakhiwa kanjani. Noma mina ngingekho kodwa sengifika kodwa umsebenzi uqhubekile sekusele lokho nalokho mina sengiqedela. Mbukeli, ngiyathemba uyafuna nawe ukwazi ukuthi kwenziwa kanjani konke lokho kuqalaphi futhi ake sikhulume nemeya yaseMzinyathi umnumzane Petros Ngubane. Mbovu, siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Kuqalephi konke lokho? Angithokoze Mntungwa nabalaleli bakho nababukeli. Ngithokozele ithuba. Uqala lokho ukuthi umnyango lona wa-Public Works ngo-2003 waqala lolu hlelo le-EPWP lokuba kusizakala abantu bafunde namakhono benze lokho abangakwenza, baqagule bona lezo zidingo nalokho abafisa ukuba bathuthukiswe kukho ukuba bacosheke okuncane bakwazi ukuphila. Thina ke njengomasipala waseMzinyathi ngacabanga ngase ngikuthula emkhandweni ukuthi asikwazi nje ukuthi siqashe abantu beyosebenza mhlambe bavale isele
bagqibe imsele nemhosha babulala mhlambe lokho kuthiwa ubukhwebezane nento enjengalezo. Kodwa ngangcono ukuba sifundise abantu iskills bathuthukise nama-talent abo lokho abangakwenza bakwazi ukuba bakwazi ukuyiphilisa. Ngalendlela ke iminyaka yonke siyacabanga usesikwenzile lokho. Sebafundiswa abakwethu abantu babashayele izimoto. Bafundiswa abantu ukuba babe ngama-security. Bafundiswa abantu ukuba babe bakwazi ukubhala ngekhompyutha. Sonke lemisebenzi abayenzile sonke lesikhathi baningi manje bagcwele kodwa kubasizi bona umuntu ngomuntu. Sabona ukuthi kufanele sidlule ekuthini bakwazi ukwenza imisebenzi ezobaphilisa ngekusasa labo impilo yabo yonke futhi bakwazi ukuba nabo bahlomule ngoba baqasha abanye abantu. Saqala ukuba sicela ukuthi ake sifake futhi okunye okwangabhaliwe phansi emabhukwini. Kodwa sabona ukuthi sinalo ilungelo lokuba sibe nembono ekuthuthukisa lento. Siqale ngoba sifake ke abantu abazokwenza lokho njengoba uzwa ama-furniture, bakhe amakhabethe, bakhe ama-wardrobe, bakhe yonke into eyakhiwa ngokhuna ababazayo. Okwesimangalisa ukuthi abantu abaqala benza lokho kwabantu abaphila nokukhubazeka basemvoti. Samangala bathengelwa imishini yokubaza yokwenza lemisebenzi. Sabe sathengela abanye abantu imaterial noma izinsiza zokuba bakwazi ukuba bakhe izicathulo, izimbadada bayishintshe benze yonke into enjalo. Ubona futhi kwabantu abaphila nokukhubazeka basendaweni futhi yasemvoti enhlala kahle lapha elokushini. Kanti laba kwabo basendaweni yasemvoti entembisweni ku-Ward 3. Uma seyithuthukiswa ke lento yonke lomsebenzi sabona sigxumele nakwabanye omasipala. Sase sithola abantu ke manje banda, abantu basenquthu, abantu basemsinga, abantu basendumeni. Sesibathatha ke abase sibafaka ukuba bakhe ucingo ifence inet wire le eyenzwayo. Balwenza abantu ucingo bazakhela bona bakhe inet wire kubiya. Awunakho uyathuthuka ngempela lo msebenzi. Ngoba sesikwenzile ukuthi nalokho yini enye abangathuthukiswa kuyona na. Nakho abantu sebakha lokhu kuyivikela ama bulletproof. Ngenxa yesikhathi abavelanga lapha ngoba luncane imisebenzi nendawo namabanga abemali. Manje Somahashi umuntu angakabuza ukuthi mhlambe kumuntu angeneke kulolu hlelo kodwa mase ngiqeda ke mina ngiphothulile ngothola kanjani umsebenzi ngiyazakhela uhulumeni uyangisiza umasipala noma kwenzakalani? Umasipala ubathengela imaterial. Lento iqale ngesikhathi seCovid enye yomsebenzi kwabanikwe kanjalo. Bafundiswa kwakha ama-mask. Abaningi basizwa base bethola ke ukuba bayimele bakhe ama-mask lawa ayifunwa izikole odwa izikole kakhulu. Bafundiswa abantu ngokwakha ama-uniform ezikole, ukwakha ama-tracksuit nama-material lawa agqokwa abantu umfaniswano okuthiwa ngiyasebenza. Konke lokhu sikwenzile emzinyathi. Sibanika abantu ukuba bathole skill, sibanike futhi nokuthi baqhubeke kube khona ukuba banikwe imaterial baziqhubekele bona. Empeleni asize singabathanda ukuba bahlala isikhathi eside kulolu hlelo kunemgomo ukuthi bangahlala isikhathi esingaka. Kodwa bahlala isikhathi mhlambe ngiyalinganisa singangonyaka. Baphume futhi kungena abanye. Kodwa sakubuka lokuthi mayiphuma umuntu thina kungabi bikho lutho emva kwalokho azolwenza kuba kuphi. Ingakho ke sekha into ukuthi mayiphuma akabe ne-skills abasifundileyo futhi abakwazi ukuba bayimele emva kwalokho ngoba ekuqaleni basibasiza sibathengele kwenkathi izinsiza zolimo, sithenga amathuluzi okulima emasimini omayonakho konke sibanike. Ubanike kuzibe iminyaka emithathu ubalimela ubenza uma usubheka iprofit yalezi zinto zonke nokuthi bakwazi ukuyimela abakwazi futhi ukuyimela. Sabona ukuthi cha senze into abazokwazi ukuba bayisebenzise bona baphile futhi ngayo. Manje umuntu osibukile namhlanje mhlambe okhona emzini yathi uthi ngingena kanjani? Abantu ke kulula njalo ekupheleni konyaka mase sibakhipha abanye siyamemezela ngoba iPWP ihambisana nonyaka imali womasipala uthi mayiphela mhlambe ngoJuly unyaka uma liphela ngoJuly sefike qala abantu abangenayo futhi siyamemezela ke nkathi kuzokwenzeka lokho kubhalwe nezikhangiso emaphepheni asendaweni kubekwe mhlambe nakuma library omasipala bethu emahhovisi omasipala bethu naseyindaweni futhi zethu emahhovisi aseyindaweni a80s
simemeze futhi kumakhansela emkhandleni ukuthi ayibo tshelana abantu bakhuthale kuba bafisa ukuba babe ingxenye yalomsebenzi. Amakhansela ke amemezeleke sebezobhala ke izicelo abantu ngamunye noma ngama cooperatives ngoba imvamisa abantu bafeke bazakhe kwenkathi babe ngamaqoqo bese bekwazi ukuqhubeka beya phambili kuba lula. Noyedwa ifika yedwa bayakwazi ukuba bangene kanjalo. Manje noma ubani angakwazi ukungena ngoba sike salibona lolu hlelo luba sematheni abanye bethi kufanele ube yilunga leqembu elithile ukuthi ukwazi ukuthi ungene. Abantu kungena noma ubani noma kufuna ukuthi ube amalunga epolitiki. Ubuzwa inqini nesibhakela. Akabuzwa i-membership card yakhe umuntu nokuthi affiliate kuyiphi iqembu yiphi inhlangano. Empeleni abantu ekufanele bathole la usizakala abantu abangasebenzi, abantu abaphila nokukhubazeka, abantu abasha, abantu besifazane. Ibona kufanele babhekelele kakhulu bese kube laba abanhlwempu kunabanye abanhlwempu. Bakhona abathola inkathi emimhlomulo ethize mhlawumbe ekhulume nabasebenzayo abavunyelwe lapho ukuthola. Akube futhi abantu abasuke behlala ngaphansi kwalowo masipala beyizakhamuzi zaseNingizimu Afrika ukuthi bene-ID document le egreen enamagabelo. Awukwazi ukuthi uthathe umuntu omnye umasipala umnikele umsebenzi uba nakhona esuke yabelwe imali isabelo salowo masipala. Sizobuya Somashi ngoba ngifuna ukuthi sikhulume ngokuthi sebebangaka abantu abasizakele. Ngisiphinde futhi sibuke ukuthi as isikhathi sihamba yini enye niyibukayo ukuthi mhlambe ningayenza ukuthi kuthuthukiswe lokho nakhona futhi ukuthi ngoba siyabona ukuntuleka komsebenzi yinto egcwele iNingizimu Afrika yonke. Senza kanjani mbukela ukuthi nawe la uhleli khona ukwazi ukuthi ulethe ushintsho ukwazi nawe ukuthi mhlambe kube khona ozenzela kona. Siyabuya mbukela unganyakaza. Mbukeli igebe lokungalingani eNingizimu Afrika lilokhu liqhubeke nokukhula okwenza leli lizwe libe ngelinye lamazwe angalingani emhlabeni. Lokhu kungenxa yokwanda kokuntuleka komsebenzi. Sibuza umbuzo namhlanje nokuthi kungabe yini engenziwa ukubhekana nenkinga yokuntuleka komsebenzi. Mbukeli ngaphambi kokuthi siqhubeke nengxoxo yethu noSomahashi ake sizwe imbono yenu kumakhasethi okuxhumana. Uandile Buhle uthi kunzima msakazi la eSouth Africa imisebenzi ayikho into esibhokile ama contract into ephelayo lapho iminyaka iyahamba ayimile. Ubani Khumalo uthi ukuqedwa ko 350 kusungulwe amathuba emisebenzi abantu bangajwayezwa izinto zamahala. Ubeni uthi okungenziwa kukuba kuqeqeshwe abantu ukuze bafumane izakhono bakwazi ukuyisebenzela bakwazi ukuvula izithuba zemisebenzi ndisekweleha kwatuba. Somasha siqhubeke ke sizwe ukuthi okwamanje masibuka abantu bake babuza ukuthi siyawabona ama programs siyabona ukuthi nani niyazama ukuthi nilamule ekubhekeleni kwemisebenzi kodwa bangaki abantu othi mawubheka sebethole ukusizakala kanti futhi imuphi umehluko lokhu okwenzile endaweni. Abantu asebehlomlile usukela ngetheme edlule 2016 noma 2017 sizaneno bangaphezulu kwamakhulu amahlanu. Njalo sihambisa ama project lawa ama business plan eminyangweni ophathele lomsebenzi public works. Bese ke ephasiswa ama project. Kufanele ukunikwe isamba semali ethize esiyitholayo. Kufanele noma kanjani leyo mali iphele ngesikhathi esifayelekile. Uyazi ukuthi iminyaka imfishela kangakanani kufanele bafake izicelo uqala ukhangisile bese beqala ukufunda basebenze uphuthuma ukuthi sebeqedile konke lokhu ngonyaka imali olandelayo. Laba abantu kaba 259 kulesi sikhathi abasebenzisa imali engangesigidi engaphezulu kwezisihlanu ibona ke njengamanje okuphezulu kwabo uba basizakala. Kodwa ke iminyaka yonke kuya ngokuthi imali ukwazile ukuyisebenzisa kahle uma u-account wokuqala lokho. Okwesibili uphinde futhi ukwazi ukunikwe imali yande uma ngabe kubonakala ukuthi babenefit abantu basizayo. Kuyintokozo ke kithi ukuthi asikaze siphucwe imali. Kunalokho sihlale singacela sinikwe imali engaphezulu ngoba siyaphumelela ukwasiza abantu
basizakala abantu laba sebesizakele ukhona sebevule imfunda ilokuze imfelandawonye ama-cooperatives abathungela iy'ngane zey'kole abenza imisebenzi yabo ukuthungela nisho umasipala noma inkampanyana lento ebengizisho ungiyasebenza nokunye imswenko lena enigqokayo uma kuyimshado yini izishweshwe nokugqoka okuthiwa ama-attire bakwenza abayebenzela amakhoshini bathunge nje amashiti amakhethini yonke lento bayenza abantu laba-ke ababazayo ibhekile ukuthi-ke masiqeda nje ubuze kahle umbuzo bazokwenzani okwesicabangayo sithe sodlula la sifuna ukuba manje senza ama-artisan laba bantu abawo-boiler maker o-mechanic yilabo bantu esibheka kuwo masuka la abashiselayo ngoba phela omasipala nje basebenza amanzi kusetshenziswa imisebenzi eminingi kwaphela o-handyman bohlanga ey'thize yingakho siba namanzi angahambi kahle amapayipi ethu angalungiswa kahle ngoba sinabo abantu omasogesi electricians bonke laba sithe funa abaqeqeshwe labantu babona basebenze duze komgwaqo emadolobheni bengenazi indawo sathi sifuna ukuba sikhuthaze ukuba baqeqeshwe bathengelwe lamathuluzi okuqala ukwenza imisebenzi yabo sekukhona sibathengela amathuluzi kanjalo sesabathengela laba banquma utshani amathuluzi abo ukuba bahambe bayozenza imisebenzi sabathengela abafuna imishini yoba bakwazi ukunquma izihlahla bazenzele sicabange nokuthi abantu abaningi sebebuyela ezintweni zamasiko ukuba bathanda manje ukugqoka imvunulo uma kuyimicimbi thina-ke sande njengendaba abantu abaziwayo ukuba sinendawo zokuvakasha njengasesandlwana bakhona-ke abantu phakathi kwemzinyathi emsinga emvoti nakhona mhlambe enquthu abashuka iy'khumba konke lokhu sithe sifuna ukufaka ngaphansi kwehlelo le-EPWP babengene bengama-cooperatives bangene abasebenzi bathuthukiswe abakha izingqoko bazake zibe ningi kwazi ukuthi uma uya kwabani noma endaweni yasenquthu uzobathola abantu abashukayo izikhumba amabheshu izidwaba nani manje ngoba lolu hlelo lwe-EPWP lele gxekwa ngiyathemba uyakubona uyakwazi lokho kakhulu ngoba abanye abantu bake bathi bababuka babiza ocambalala kuthiwa nje bahlale balele ngaphansi kwezihlahla yini engenziwa ukuthi lolu hlelo lwe-EPWP luthuthukiswe sibone ukuthi liba nomthelela futhi kwi-economy kanti futhi nasey'mpilweni zabantu abasha uma ulibheka nje okokuqala lolu hlelo lufuneka luhlonipheke ongangoba nje basenza thina khona abantu abanama-degrees kukhona emfundo kukhona abanama-diploma kukhona abanezitifiketi abafundele imisebenzi yokuba semahhovisi ayikho bafunda i-administration bafunde i-HR awukho nkampani eyiqasha abantu kule misebenzi sikhuthaza ukuthi kufanele sibe nobudlelwane nama-FET ethu sinamajuba-ke thina kube nenye futhi ekhona emsinga nasemvoti eGreater labo sicela ukuthi ku-recruitwe noma kuthathwe kumukelwe abafundi abazongena kule mkhakha esikhuluma ngayo thina asifisi ukuthi sithuthukise abantu abazofaka uthayi bahlale emahhovisi ngoba awekho amahhovisi abazohlala kuwona abekho abazobaqasha izinkampani kodwa ukukhulu sikhuthaza abantu abanye abantu baphuma bengawuqedanga umatric abaye beno-standard 8 banamakhono akuwona kuphela ngiyabona nje nami ngafunda ngaba uthisha kodwa into engangiyithanda enye eyayenziwe ekhaya ngangithanda ukuba ngaba umlimi yebo ngangithanda ukuba ngibe ummeli nakho konke okunye kodwa mase ngibheka iminyaka yonke mina ngisebenza nginguthisha ngangisentweni yokuba ingiphilise kungayona kodwa into esheshe ingifikisela ngiyakhona ngoba ngangingena nje ngoba kufeke ngingene umuntu ufeka beyiphoyisa abothisha abonesi engakubheka-ke kulesi sikhathi esingacela ukuthi yandiswe le mali esinikwa yona eyama-grant iba yimalini ibudget manje ikhuphuka ngonyaka ngepercentage esuke ikhuphuka iqala le mali kade ingo-2 million ikhuphuka-ke iye ngokuthi uyayisebenzisa isidingo sakho yamabhizinisi plan yakho ayakhuluma ngoba nohulumeni awuvele unikwe nje imali ngokuthi nawe uyingxenye kahulumeni ufuna ukuconvince ngoba sibaningi omasipala bakwaZulu-Natal bangaphezulu kwama50 mangunjalo mangabe bengaphezulu kanjalo bekhona kuma province awu9
nincintisana kuleyo budget leyo esuke iphumile kuzwelonke. Uma ungenayo ibhizinisi plan ekhulumayo awuzuyithola imali. Manje Mbovu ngizofuna ukuthi masibuya ke sesiphetha ngoba kuzoba khona umbukelo obuzayo ukuthi le oyenzayo uzenzela wena nina ninonke nisemzinyathi ni umasipala noma lokho kuqhamuka kwaNational nakunikezwa kuthiwa thuthukisani impilo zabantu. Kodwa ngiyabuya ngifuna nokuthi siphendule umbukeli namhlanje othi manje ke ngizolinda ukuthi ngingene nini ngingena nini ngiphathani njengoba usumchazelile futhi sikuphinde futhi ukuthi akwazi ukuthi ezwe ukuthi njengoba sesizophela isikhathi ungena kanjani imbukeli soyiphendula yonke imibuzo yakho ake sithi shelele izitolo siyabuya. Mbukeli sesiphetha nje ake sibheke isombululo engaba khona ekuthenini sibhekana kanjani nalenkinga yokuntuleka kwemisebenzi. Somashe sesiphetha nje ake siqale ngokuthi umuntu obuzayo ukuthi le mandate yokuthi niyenze kanjena nina uhlelo le-EPWP nawuthola kuphi ku national government. Uhulumeni uletha imali kufuna abantu ucabanga ukuthi uyisebenzise ucela imali. Kufanele kube creative. Ube umuntu onephupho, ube umuntu onembono. Kukhona into engibusayo mina lento ekuthiwa self help and self reliance. Ungathembeli komunye umuntu. Nami ngayifundiswa ubaba wami okuyena owangikhulisayo. Inkosi yaButhelezi engasekho. Yayithi uMahatma Gandhi yena wayikhuluma ngaleyo nto yokuba abantu bakwazi ukuzethemba basebenze. Ekhuluma futhi ngamaChina, amaChina angakunika akufundisa ukudoba. Mhlawumbe akunika udoba esuyayidobela wena ufish ethi akufanele abantu benze nje abasizwe bafundiswe basebenzenzela bangaba abantu abathembela kuhulumeni. Ileyo nto ke la engibusayo nesibusayo engijabula ukuthi amakhansela nezimeya ngaphakathi komzinyathi zingesekelile kulombono bonke nabasebenzi bethu bangesekela baseseka isiphakamiso sami futhi seswele imali. Siyacela ukuthi uhulumeni mangasandisela imali singenze izibukwayo. Siyacabanga ukuthi masibuyela kutheni bangathola kanjani ke abanye kusondela. Yobashilo ngasekuqaleni kufanele abantu balalele uma sekufanele kuba bafake izicelo. Balalela kuphi? Balalela amakhansela edlulisa imiyalezo abo eindaweni ikakhulukazi ama-ward councillor abo eindaweni zabo komasipala behlala khona. Okwesibili bangazitheli ngabandayo ngokubukela phansi lemisebenzi ngoba bahlomula ngolwazi lweskills laba basuke bekuwona lo msebenzi. Angasho umuntu une degree ne diploma ne certificate sakuthize angangena asondelela bese kuba futhi okunye akabe nomazisi wakhe obarcoded lo ohlaza aphinde futhi abe umhlali wasemzinyathi. Yilabo bantu ke manje i-age ithini ke? I-age yakhe ngifisa ukuba siqaphele kahle lento obiyahlupha. Umuntu nje mayisuka 18 years eyaphezulu angakwazi ubaqashwe lo muntu asebenze ngoba abanye abayinayo inhlanhla kusiqeda isikole abanalo uqeda umatric abangesabi ukuthi mina ngunawo umatric angikwazi ukwenza lokho. Cha, kukhona abangakwenza nama standard 8 kukhona abangakufunda nabangaphansi kalokho futhi akaqine kakhulu esibacelayo la sicela abesifazane basonde kakhulu nabantu abasha nabaphila nokukhubazeka kube yibona abasizakala abanhlwempu intandane abafelokazi basizakala la. Ngibona isimanga nje ngibona abantu omakoti ababafelokazi sebefundela imisebenzi yona le nama security ngaba ngalakabi abayisibanike itifiketi. Ngiyanicela ngelanga mase sibakhipha laba abantu nibe khona nizibonele bejabule beyibongela bona uNkulunkulu. Somashe siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje sixoxa ngalolu hlelo nokuthi ababukeli bakwazi ukubona bathole nemininingwane ukuthi bangangena kanjani ngoba siyazi ukuthi baningi abasibukayo abaseyindaweni ezingaphansi kwawo umzinyathi nabo bakwazi ukuyizwela ukuthi lolu hlelo luhamba kanjani kwenzakalani bangakwazi kanjani ukuthi babe ingxenye yawo. Siyabonga kakhulu ukuthi Mamtungu kube intokozo kimi ukubala uyathuthuka umzinyathi siyakuthi sinazi ingqinamba ngalokho nalokho. Ngiyafisa ukuba abantu basukume balime ngibongela futhi abantwana umnyango wethu wezemfundo iphakeme kakhulu izinga saba phezulu kakhulu siyumzinyathi ngama result sibambisana nabahloli ikhona inkomo nje ezothokozela yilabo abaphakame kakhulu mase sikhipha imkomelo
engathi nganivakashe nje hayi ngizosondela mina makhona inyama ngizosondela mbukeli siyabonga siyanconcoza kakhulu nakuwe ngokuhlanganyela kanye nathi nesihambeli sethu umnumzane uPetros Ngubane ongumeya waseMzinyathi sesembe ukuthi le ngxoxo iyoqhubeka emakhasini ethu okuxhumana ubongiwe umakhumalo wakwazwane kanye nethimba leAsikhulume sithi sobonana ngokuzayo